ngikhetha igumgadlela inkosi enkulu Bombela Sitimela Samampondo. Baba mkhulu phakade kulo lonke usizi abantu abamnyama ababenalo babezenze bona. Khona ngazo izikhathi zasemandulo. Njengoba kuchaziwe ukuthi abantu abamnyama phela yiwo amaJuda. Lawa ayehlupha kakhulu khona eBhayibhelini, ahlupha ngisho naye uMose. Waze wakhala izinyembezi wathi, njengoba nihlupha kangaka nihlubuka, nifuna ukuyokhonza onkulunkulu bakwezinye izizwe. Senikhohliwe uNkulunkulu wenu owanikhipha ezweni lokugqila eGibhithe. Nihlubuka phambi kwami ngibhekile, kodwa lapho sengifile kuyoba njani? Isizwe samnyama sabantu abamnyama singothathekile, siyahlupha kakhulu ngoba siyabathanda onkulunkulu bakwezinye izizwe. Yiwo impela amaJuda. Naye uNkulunkulu yinto eyayimphethe kabi kakhulu lena ukuthi laba bantu bakhe ngaso sonke isikhathi bayahlubuka bagijime nonkulunkulu babanye izizwe. Njengoba uNkulunkulu wayebalisa kakhulu kuyo incwadi kaDuteronomy 31 verse 27 nakuyo incwadi kaDuteronomy 32 verse 21 lapho kwakubalisa khona yena uNkulunkulu kuqobo lwakhe ethi bayangicasula ngezinto ezingena uNkulunkulu, bangichukuluzile, bangithukuthelisile ngezinto ezicasulayo. Ngizobenza babe nomona ngezinto ezingebantu, ngizobachukuluza ngibacasule ngesizwe seziwula seziphukuphuku uqobo lwazo. Lowo uNkulunkulu wayekusho kuwo amaJuda ukuthi uzowathumelela ngezizwe eziyiziphukuphuku zizowaxhaphaza wona lamaJuda ngenxa yaso isono sokuthi base bekhonza zona izithombe, begubha yona imikhosi yakwezinye izizwe. Lesi sizwe samaJuda noma sasesigubha imikhosi kanye nayo inkolo yakwezinye izizwe, kodwa lezo zizwe zazingabi nomusa kuwo amaJuda. Zaziwajikela ziwathumbe ziwagqilaze, ziwadlele umhlaba wazo zihlupheke kakhulu kunakuqala. Umlando waziphinda kanjalo nakulo lelizwe laseMzansi Afrika nakuyo i-Afrika yonkana, lapho isizwe sabo abangoni esasesihlubukile kuye uNkulunkulu sesizikhonza zona izithixo zaso, lezi phela ezaziyimithi efike nabo abathakathi. Kuwonge izibethelo, amaziko ayekhandwe ngazo izilwanyana, ezinye zazo zazigqitshwa ziphila, ezinye zifakwe zona izicubu zabantu. Base bekholelwa kakhulu kuzo lezi zinto zabo ezaziyimithi eyayingalungile, eyayifike nabo abathakathi ngazo izikhathi zezimpi. Begcatshwa begonywa ngayo phela intelezi kanye nazo izinsiza babekhothiswa zona begcatshwa ngazo, ezazifakwe izilwanyana ezixubaxubene ezinamandla. Ngase bekhohliwe uyena uNkulunkulu ongumvelinqangi, sebethembele kulezi zinto zabo, noma base uNkulunkulu esethumele bona abaprofethi ukuthi azobaxwayisa ngalezi zinto abasebezenza. Njengoba khona ezweni lakwaZulu ngesikhathi sayo inkosi uJama kwafika yena phela uMzazela, owafika kwela kwaZulu wavala khona phela ukujojwa kwabo abathakathi. Wabathatha wabaqoqela ndawonye wabakhipha uhlanga lobuthakathi. UMzazela lona wayebuka lona phela ihlazo elalenziwa yibo abantu kanye nesihluku sokujoja umuntu alenge othini ilanga lonke. uNkulunkulu phela umuntu noma ngabe wone kanjani, uma efanele ukufa uthi mkhande ngamatshe umshaye umbulale, kodwa hayi ukuthi bese uyamxhaphaza umbulale ngesihluku phinde umnekele izwe lonke phezu kokuba usumbulele. Ma umnquma mnqume, ma umkhanda ngamatshe umkhande ngamatshe, ma umgwaza ngenkemba umgwaza umbulale, ngoba isigebengu siphambana nomthetho esikhonza onkulunkuluwana bakwezinye izizwe.
Kwakuyiyona nto emcasula kakhulu uNkulunkulu leyo ukuthi ukhonze uNkulunkulu wakwelinye izwe. Onkulunkulu bakwamanye amazwe phela kwakuyizo izithixo ngoba uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba kwakuwuye uNkulunkulu wabantu abamnyama, uMvelinqaba, uShembe, uYayahuwe, u-Alnatala, uNjini, uNyambe, uYada. Wayebizwa kanjalo uNkulunkulu wethu umenzi wezulu nomhlaba, uNkulunkulu wama-Afrika. Kodwa abelungu ngokuhluleka ukubiza la magama nokubiza leli elithi Yayahuwe, okuyigama lasemandulo eliyisiHebheru, babe sebethatha isinqumo abelungu ukuthi baziqambele elabo igama elizoba lula kubo base bethi Jehova. Lokho bakwenza ngazo izikhathi zama-1400 njengoba ngalesa sikhathi sasendulo ama-ADs, ama-BCE, uhlamvu nje lwalungekho. Njengoba abelungu base bephinde sebemqamba amanye amagama bembiza ngo-Elohim, o-Alpha, o-Omega, o-Al-Shaddai. Kodwa ngalesi sikhathi efika kuleli zwe, efika kuye phela umqali wendlela wathi unguShembe. Wakusho futhi ukuthi eBhayibhelini babhalile ngaye kodwa bambiza ngokuthi unguJehova. Okusobala ukuthi uNkulunkulu igama lakhe akuyena uJehova, njengoba naye uShembe mayethandaza ekhuluma naye uNkulunkulu wayeke ethi uMvelinqaba, uGuqabadele, unguye onguye, iNkosi yezulu, ukhonzekile. Lokho kusho uShembe kuyezwakala kucacile bha, ngoba onke la magama angakwenza ukuthi mawumu-Afrika ungasifundanga isilungu ungaze uzilime ulimi ulwa nokubiza igama likaJehova. Naye futhi lo uNkulunkulu namagama esilungu uNkulunkulu wobandlululo, ngoba uma ungafundile ngeke uzokwazi ukubiza onke la magama akhe o-El Shaddai. Nayo imithandazo yakhona eno-glory imkhipha imqede umuntu wase-Afrika ongayanga ezikoleni zabo abelungu ezimishini. uNkulunkulu wamadube esandlwana, uNkulunkulu wobandlululo, uNkulunkulu wesingisi. Nangempela umlando waziphinda ngabo ukuthi abantu belahle uMvelinqaba bathembele emthini. uNkulunkulu wabe sethumela lesi sizwe esimhlophe esiyiziphukuphuku. Bafika naso isithombe esiyize, isithombe esingemuntu, njengoba wayeshilo kuyo incwadi yakhe kaDuteronomi uNkulunkulu ukuthi ngiyobenza bebe nomona nezinto ezingelutho. Njengoba kuze kube namhlanje bona laba bantu abamnyama bayalwa becamalaza bevikela phela sona isithombe esingelutho, njengokusho kwakhe uNkulunkulu ukuthi uma umlahlile nawe uzogcina usuyisiphukuphuku uphinde uchashazwe yizo izizwe zokufika. Waphinde washo futhi uNkulunkulu kuyo incwadi kaDuteronomi 32 verse 20 lapho ayesho khona ukuthi uma sebekhonza labo uNkulunkuluwana babo bakwamanye amazwe ngiyobafihlela ubuso babo, ngibone ukuthi bayogcina kanjani, ngoba bayisizwe esiphambeneyo, bangabantwana ongekho ukukholwa kubo. Lokho kwakubhalwe uye uNkulunkulu ngekhathi zasemandulo, yikho futhi lokho okusenzeka khona lapha eSouth Africa, ukuthi ngalesi sikhathi uNkulunkulu esefikile kuleli zwe lakhona eThekwini eNatali, uNkulunkulu wazifihla kubo kwalaba bantu abasebethathe yona inkolo yezimishini, beshaya amaphiko bebheke kuso isiphambano. Ingakho kwakuba lukhuni kubo abantu bakhona eNatali ukuba bambone uShembe, kanye nawo amazemtiti ayengamboni njengalo izimtiti eluPhisley Isakaseme kanye naye uJohn Langalibele Dube, ababezishaya izifuba ngazo izinkolo zasezimishini sebethole nazo izikhundla, kanye nayo inzalo nabazukulu bayo.
Amazimtiti kulikhuni ukuthi bekwazi ukuyibona le nkosi evela ezulwini ngenxa yokuthi bangaphansi kwaso isiqalekiso sikaNkulunkulu. Ababekwazi ukuyibona le nkosi kwakuyibo phela abantu ababezihlalela emakhaya bengakholwa. Kwakuba lula kakhulu ukubona, kodwa basezimishini ingxenye yabo eyakwazi ukuthi iphunyuke ikwazi ukuyibona le nkosi yasizwa yikho ukugula okwenza ukuthi begcine behambe belandele le nkosi esuka ezulwini ukuze besinde ezifeni zabo. Lapho umfundisi wakuzo izimishini owayebathembisa ukubenzela umgcobo wokugcina. Uma ungakwazi ukumbona uShembe usuke unebhadi lokuthi uNkulunkulu azifihle kuwe ngenxa yokuthi uyinzalo yalaba bantu ababeyizitha zakhe uNkulunkulu. Njengoba bonke ababedlula khona ekuphakameni babethi umuzi womuntu lona. Lobo bumpumputhe ibona phela obuyisiqalekiso ukuthi esefikile uNkulunkulu wenza izimanga phambi kwakho kubantu obaziyo nasezindaweni ozaziyo nophila kuzona, njengoba uShembe wayehamba kulo lonke izwe lakhona eSouth Africa esindisa abantu waze waphumela ngisho nakhona ezweni laseMozambique nakhona eSwaziland, Mbumbulu, eMsimbazi, eManzimtoti, eMangangeni, Mariannhill, eMzinto, eMkhomazi, eMthwalume, eMangangeni, eMzumbe, eMabhaceni, eMampondweni, eThesalonika, eNdwedwe, kwaMaphumulo, eGroutville, khona kwaDukuza, eMgungundlovu, eYideni, eMshwathi, eMsinga, eMachunweni, eMthunzini, ePort Danford, kwaDlangezwa, eMpembeni, eNiwe, eGingindlovu, eMpangeni, kweSakamthethwa, eMzingazi, kwaMbonambi, eMelmoti, kwaNongoma, kwaHlabisa, eMnambithi, eMtshezi, eVryheid, eDumbe, eSwazini, kwaNobamba, oBonjeni, eMpendle, eNanda, kwaMashu, eNdwedwe, eKuphakameni. Yizo zonke izindawo lezo ezazihanjwa uye uShembe futhi wayenemizi kuzo zonke lezi ndawo. Kodwa mina nawe asikumukelanga lokho ngoba izindawo esizaziyo lezi. Sasifuna wona phela lamanga akubhalwe ngawo eBhayibhelini, ezindawo ezingatholakali, izindawo ezingekho futhi ezingakaze zibe khona. Njengoba mawuya khona kwa-Israyeli ufice naye uJesu enamathuna amabili, uyowucinga umthombo kaJakobe ungawutholi, kanye nawo amathuna abantu ababebhalwe khona lapha eBhayibhelini awatholakalanga, njengoba nayo insimi yase-Edeni kungaziwa ukuthi yayikuphi, yagcine isikhonjwa khona e-Ethiopia, kanye nawo umfula okwageza kuyo impumputhe uBhatimewu awutholakalanga. Kodwa yikho lokhu okuthandwa yimi nawe, lokhu okungekho. Bese kuthi lokhu kwenzeke ezweni lakithi ngikushaye indiva noma sengibona ubufakazi bawo umfula umdlodi lapho kwaphuma khona itshe elibhalwe ukuthi Shembe, elaguthwa ngamadoda laphuma ngaphansi komhlabathi, kanye nalo itshe likantunjambili. Ngivele ngithi izinganekwane zonke lezo nemfula eyaqandwa uye uShaka, iMatigulu, uThongathi, aManzamtoti. Angikufuni konke lokho ngoba izinto zesiZulu. Ngifuna lokho okubizwa ngamagama esilungu bese kuthi cosolo kimina, ngoba lento yafakwa kubo obabamkhulu bami ababesonta khona ezimishini yaze yahamba ngegazi yafinyelela lapha kimina. Ngingabulala abantu ngivikela lesi sithombe ngoba phela akekho umuntu owaziyo ukuthi naye uJesu wayibukeka kanjani, ngoba indaba yakudala kakhulu.
njengoba abanye bethi bayakhuluma naye, bayambona, basuke bebona bani? Njengoba ngisho isithombe sakhe uShaka singaziwa okuyena okhothame izolo. Kangakanani ngumuntu owashona ngama-38 days. Ungaqhamuka naye usathane uqobo lwakhe athi imina uJesu, bese uyamukela. Liyaguqa lapho igugu kedlela msukula amafuthi umkhofu into phakathi. Amen.